ungamthatha kancane umuntu. Ungayenzi lo mistake ukuthatha umuntu kancane because awulazi ukuthi idlozi lakhe. Awulazi ukuthi idlozi lakhe li strong nokuthi li powerful kangakanani. Kodwa into engihlale ngiyi-advise ukuthi ngiyacela noma ngaba powerful idlozi lakho. Ungalilwisi izimpi ezingenasidingo. Umsebenzi wedlozi ukulwa impi ezoletha imali. Ngoba umhlaba esiphila kuwona bafowethu ukho ulawula kalula uma kukhona imali. Uma uzothuma idlozi lakho kumuntu oxabane naye niba ngurabish wente uthi aliyokulwela mase lwileke lamhlula lowo muntu uzozuza. Naku sokuthuma idlozi lakho wathi ayikhona umuntu ongibuke kambi ngicela udile naye idlozi lami. Okay, selidile naye ke waphathwa isibhobo leyo muntu sewuzozuza. Ngoba ngenkathi lilwa idlozi lakho nalomuntu olwa naye mfethu unedlozi lakhe. Uma liwin idlozi lakho, what is it that you are going to benefit? Empilweni mfethu ngiyanicela emakhaya ngiyazi ukuthi mase nidiniwe ninenhliziyo ezincane, niyaqalekisa, niyaduba, nenza yonke lento. Kodwa mina ngithi njengoba ngomhla ka4 April siya le kumakhandakanda village lapha eKing Phakaza Madam, ngifuna ukuthi uthi nomuza kodwa iza uyazi imfundiso. Ungayilwi impi okuzothi masuyinqobile ungakwazi ukuthi uthi ngiphetheni esandleni. Yebo uyamzonda umakhelwane nawe uyakuzonda. Into ongayithola ekugcineni mhlawumbe nibangile uthu nje ngoba omakhelwane basebexabana bangangisho ukuthi inja yakho ngiyibona ijaha inkukhu yami. Cabanga nje inkukhu nje into ka200 rand abantu baxabane bangelani baze bathenga imithi ebizayo baze bathakathana ngenkukhu nje. Yadakwa yinja noma inja yadla inkukhu sexatshweni. So idlozi lakho lisebenzise ethenini kunoma yini mawusunqobile ukwazi kuba khona. Sebenzisa idlozi lakho ukuvula indlela eyempumelelweni ukuze mawusuyitholile impumelelo uthi ngiyabonga dlozi lami. Sebenzisa idlozi lakho kuma projects owenzayo dlozi lami ngilwele lama projects akhokhe makuthi uwenzile. Mawungakawenzi ngilwele dlozi lami ama projects ngiwathole. Lile usuyitholile iproject. Obanaka labantu abaluyimpi ezingenasidingo abaswabuluki ngisho ubabuka. Abasi ngisho ubabuka. Bagqilaza ngoba impi bafowethu. Umuzolwa understand ukuthi idlozi lakho likulwela ukwenza imali. Nayi into efuna idlozi lakho. Idlozi lakho alikulwele ukuvikela izingane zakho. Idlozi lakho alikulwele ukuthi lo muzo wakhayo awakheke azibe khona imali. Kwezitha zakho awudingi idlozi lakho ukuthi liyolwa izitha. Abantu abakuthukile awudingi idlozi lakho ukuthi uyolwa nabantu abakuthukile. Udinga lapho, udinga lemimoya yasentabeni. Ayingeke lezi zimbi lezi ibuku kangcono kuthile ezikade ephethe lamfana. Khona iphethe lamfana ibuku ngangibambela zona udinga nemimoya yasentabeni ukuze umuntu bethi ngisaya entabeni nje okhuluma nedlozi alikho idlozi lisentabeni. Alikho idlozi lisentabeni. Alikho. Akekho umuntu wakile namgcwaba entabeni futhi akekho umuntu wakile nambeka entabeni even nangehlahla. Alikho idlozi lisentabeni. Umuya entabeni usuke soyopika imimoya yasentabeni. Uma usuye entabeni intaba ivamisa uba nemgede ngaphansi. Emgedeni ila kwazi ukucasha khona izilwane. Mawubona umuntu eyentabeni uyopika imimoya yezilwane, uyopika imimoya yezinyoka zasentabeni, uyopika imimoya yemkhovi yasentabeni, uyocela ukuthi ayimlwele kodwa abanayo communication. Yeba ungayiceli into ongenayo communication ukuthi ayikulwele nayo. Ngoba izolwa bese ungazi ukuthi uzoyikhokhela kanjani. Iyona challenge abantu ababhekene nayo lemhlabeni.
Uyaya entabeni uyathandaza ubenza yonke into uyaphahla inkinga awunayo communication nasentabeni uziyiconfuse wena uzothi hayi entabeni bengikhuluma nedlozi lami idlozi lakho alikho entabeni idlozi lakho baba lisemathuneni lana mfihla khona umuntu wakini uma nenza uhlelo lokumlanda idlozi lakho lisekhaya idlozi lakho lingaphakathi kuwena simple bafethu. Buka nje mina as King Phakanzama 2022 ngiyacela abana lawo mavideo bafethu ngiyacela manje sekuyashuba manje ngicela bayikhuphule le video ngayenza ngo2022 mawuzokhumbula kahle abantu kade bangilandela ngathi uRamaphosa uzolithatha ihlandla lesibili ngase ngithi mzwane ephuma uyoshiya uPatrice Motsepe as upresident ngasho ngo2022 njengamanje bafethu ake sibuyiseni lento zakudala ebengizisho kudala izona izinto ezokuvezela ubani uKing Phakanzama nako manje siya ku2029 ake ngibheke ukuthi kuzokwenzeka nani ngoPatrice Motsepe mina bangikhuluma into ngiyazi ukuthi ayikho into enzima njengokukhetha ukuthi iyiphi lekuzana iCaucus ohamba naye ezowina ayikho into ebhlungu njengokuhamba neCaucus ibisiyahlulwa late mayisihluliwe yawina lenenye sekukhethwa abantu abambalwa kulehluliwe sekudlala umqondo kukhethwa abambalwa abaningi bayahliwa ngasho ngo20 kaze ngasho ngathi mina sengiyibonile from the higher power since ngikulevel 7 sekuqediwe ngasho ngo2020 so sengishola ukuthi even namanje khona abantu abafuna ukungena ekhundleni ezahlukahlukene qala mfethu uziposition ngoba nake ngikushoyo bona uma uthi wena hayi necomrade lami nami ngiliphusha eceleni engifuna nami libo president lalela ekugcineni liyovele lithatha icomrade ekugcineni kuthiwa lahambe liyoba uminister ulokusala wena buliphusha iqembu lokusala mina ngidwela abantu kumele ngitshela abantu iqiniso ngasho ngathi ngiyonitshela next president uPatrice Motsepe ethanda yena noma engathandi yena Patrice Motsepe kasho ngo2022 bafethu angathanda ukuthi abantu abazipolitiki bazothini njengamanje bafethu yabo angathani bazothini abantu abazipolitiki aba bazokhuluma athi hayi stupile is not about ukucupha it's about uhlelweni kwa spiritual world yini ozoyibona ngo last minute ngisho noma baba angaya kwilokuzana kwinkonfa enabantu abawu3 bethi bayamsupport kodwa kusalayo ufika uwine kwinkonfa owawina ngo2022 ka spiritual world kusho mina uKing Phakanzama so why lethi ngikhuluma njengamanje is because ngifuna ku understand ukuthi ngokomthetho abantu aba spiritually gifted as I am kumele ngabe kukhulunywa izinto ezifana nalezi zokukhombisa directives kubantu hayi lento ethi ngoseceleni ngikuhlolele akugoqa umuntu athi umsamo wazala wembethe angazi inyongo kwenzakalani wenza umsebenzi umsamo wakho uxabene kwasha kwacima kwavutha inyongo yantshontshwa esibhedlela ngazi wawuzalwa yini ingubo yantshontshwa isibongo bizwa sona siyalwa futhi urabish yonke lonto leyo kasibongo kuyimanje kuthiwa baba bokufika imoto bokufika babiza ibongo zabo suke omunye umuntu nganafike ngaphatha isibongo abanye babiza ngishiya ibongo zezintombi abayificila kodwa afika shaya business aphumelele lento esibonga ihlukumezana ngazi ngatshela abanye ngathi the day oyothi bengabu applya bese kuthiwa sicela ukubona ukuthi ubani uzalo umabani wakuzale lapho uzalo ekuzala kanjani that is when lesiyothi khona isibongo sinomthelela eqashweni kwakho okwamanje isibongo asinawo nhlobo umthelela eqashweni kwakho sibongo asinawo umthelela ngoba kukho la uthi khona mangabe usuthi hayi ngifuna umsebenzi uthiwe ubani uzalo mabani wakabani walobona kwaqedwa aqedwanga ayibuzwa leyonto le usuku utithiswa imoya ohamba nawo nje ingimaka and mawufuna umsebenzi most of the time usizwa abantu ongabazi mawufuna umsebenzi
awusizwa abantu baziyo, awusizwa most of the time, awusizwa ubhuti wakho, awusizwa uanti wakho, sizwa umuntu othi nasi isikhala akukhulumela ufike uyichami manager eqashayo ungene. Okusho ukuthi lapho uhamba nomoya oclean ongavali la ufika khona kuyavuleka. Hayi kodwa ukuthi kuqhamuka inyoni ithi wazala wembethe abasimba leyonto yokuzala wembethe. Fusak sebezi lonto. Wazala wembethe. Hayi kwaduka inyongo kuhlatshiwe. Inyongo baba ayisebenzi lutho lanto abakuhlatshiwe. Into nje ebisebenza ukuyiconfuse abantu bakudala ebebengazi do. Inyongo makuhlatshiwe nje baba ungayithatha mawuthanda. Mina bangihlaba inkomo nje abangitshela abafuna inyongo ngibanike bafuna inyongo nomswana, you can take that thing for free. Isebenzisi lonto mina ngidinga igazi, mina ngidinga ithambo, mina ngidinga inyama mangihlaba inkomo. 3 things: igazi, ithambo, inyama. Finish. Inyongo, umswane, yonke le nyova dem, I don't care ngalanto mina. Wazalwa ngembethe manje ingubo unesi wayincinza noma wayintshontsha udlala impatha nje ukuhlolela urabish. Nawe uzube serious, umsamo wakho wonakele, uyabona abakomalume nabasekhaya baba awidingi uyihlola leyonto. The day eyosuka ngayo uthi apply umsebenzi mase kusuka abaphilayo bakomalume beyothi akakaqashwa lo ngokuba kwakhe akaqedanga ekhaya, kuqala abaphilayo madoda, abaphilayo abayihlohlayo impi yakaSpiritual. Ifana bengabe usendlini alikho idlozi elingavele lilwe nawe, kuqala wena ulwe nonkosikazi bese kuba idlozi lankosikazi bese lilwa nawe, kuba idlozi lakho libe nonkosikazi aseyama kanaki. Waye makani? Ingoba nini emhlabeni nimakene, okwenzeke emhlabeni yilokho okwenzeke emazulwini. Bese niyazwana 3 days, uyayazi khaphule njalo ezona 3 days ibisicabana 27 days enyangeni. 3 days bayazwana, 27 days baxabene badubene bakhulumisana ba-toxic. And makuthiwa i-relationship i-toxic kusuke kungashiwo umuntu, kusuke kushiwo ukuthi kulesimo senu nobabili sekufika esigabeni la ningasa understandani, la ningasakwazi ukulawula kwayini nisakwazi. Ngisho umuntu uyabona mayise toxic, ngisho umuntu angathi bengicela abantu ngidlulisele iglass leyo, uzothi lo munye awunanyawo. Hawu mfethu bengicela kahle nje, hayi ukuthi nokungijwayela kamje wena ungavela ucela mina iglass nawe ukwazi ukuyithatha sokusukela umsindo. Ube toxic baba, bangalala embhedeni abantu bethandana, lo angamthinti lo nalo angamthinti lo, kodwa bevuka ekuseni lo wesifazane uzothi wena ndoda ungithinti kodwa naye akathintanga. Yabo, that is toxic. Yabo, umuntu ubheka noma yini ukublame lo nalo abheka noma yini ukublame lo, that is toxic. I-argument nje bizobalula athi umuntu uyazi ngicela ukuvakashela ekhaya ukuthi nje uthi hayi kulungile, uzodinga mhlawumbe uzoyidinga imali athi showcase ngiyayidinga uthi kulungile, ungavakashela but naku 2000 simple. Bavashela ekhaya aqumba omunye, hayi yabona ke uma uyakini ke manje na ke khona amadoda angakini uyofuna into, yabo isi toxic into yeni anisayilawuli, and if ngeke isalawuleka, that is what life is. Umsebenzi wethu njengoking phakathi ukufika lezi zinto ezingasalawuleki, siqale abantu sibehlise kuqala, ngoba once waba toxic uzothi mawuthi ufuna usizo uhambe nomoya olwayo ukuhlomekisa uyogaqelisa kwiscam. Aziziningi iscam, khona ezaba prophet, khona ezaba fundisi, khona ezizinyanga. Umuntu aze ancamela ukublocker after esethatha imali yakho, ngoba wena uyasho ukuthi hayi ngifike nini akasafuna ufike, ngiphendule akasafuna ukuphendula, ngiyeza akuzibe. That is toxic. Ngiyabonga nje kuma video ngiwabonile abanye abafowethu bencoma umsebenzi wami. Mina ngivela ngabo ukingibhaka mina, bathi ngihambile ngibonile ngizenzile mina. Luqala ubizo lami mina ngatestwa ngokulapha ilonda ukuthi ngiyakwazi ukwenza into yenzeke, ngoba ilonda into ebonakalayo, anyone can see. Uma sengikwazi ukulapha into ebonakalayo sekulula ukulapha lokungabonakali, ukuqaqa izinto zabantu, nokulwa izimpi zabantu zakamoya, nokususa izinto ezivalile, nokulwa lezimpi
zokuchitha kwegazi. Mina nje ngeke uzumbulala umuntu owazana nami futhi sakhe ewumuntu owazana nami mina ngabana kufaya yona inja ngeke umbulala even wesona onomakhakhanda oil ngeke uzumbulala izwa ngami ngeke mina futhi umuntu uthule makhakhanda oil bambulalile futhi sakhe kuyenzeka le nto ngeke ngoba bangabe sihlangene njengoba sobe sihlangene mhla 4 April kusuke kuvuselwa amandla and imakuvuselwa amandla siyawudinga umhlatshelo mhlawumbe inkomo noma ezu3 inhloso yenkomo ukuthenga ukuthi noma ubani umuntu obefuna ukuchitheka igazi lalabantu esinabo nanti igazi lenkomo sithenga ngani igazi labantu asifuni negazi labantu umhlatshelo uspecialize lapho makuthi khona inyoni ezingazi noma ubani obethu ufuna ukuvala zingenzeki into zalomuntu uzovala ngomuthi noma ngani ngekalungu umhlatshelo unamandla kunomuthi ngisho ungadla umuthi baba kodwa mawusufile awukwazi ukudla umuthi ukufa kuthiwa yini ukuchitha kwegazi that is why umhlatshelo unamandla because umhlatshelo uchitha igazi ingakho namanje khona abantu mina engake ngiba understand babekhuluma athi umuntu ngimile mina futhi angihlehli ngegazi lika Jesu kube uthi umuntu olikhulumayo ukhuluma kwi level yakhe encane ukhuluma into enkulu kodwa kwi level ephansi ngime ngegazi la Jesu esaphila uJesu kwakuthiwa simele igazi lemvana ngoba wayesebenzisa imvu for umhlatshelo manje abantu sime ngegazi lika Jesu once wakhuluma indaba yegazi ngithayimise mina funa wazi ukuthi uzophinda futhi ulivuselele kanjani awulivuselele ngiyisontweni siyoyixoxa ke yelanga mase ngidecide kahle ukunixoxela impilo ke lesikhuluma phezulu kwawo bafethu angisoze ngayikhuluma into engayazi yabo into engizikhulumile mina ngakatshela iqembu leMK ngathi alahambe lenze ilokhuzana lenze irally eOrlando because kunemoya eminingi yabalala abacontributile kule wave eyenzakalayo nangampela yenze MK lonto ngaphinda ngathi mina uZuma kuzomela athatha uJudge uHlophe ambeke entanjeni abe nje ideputy yakhe kuzomsiza lokho ngoba uJudge Hlophe kunezimpi ayilwile nangampela futhi kwenzeka lokho futhi kuvele kwenzeke kalula hayi kanzima kalula nje kuvele kwenzeke nje futhi ngaphinda ngathi akasona maphosa kwathi namaqhamuko ophalaphala ngathi hayi angijiki mina ihla lesibili zolithatha ngabuya ngathi awukhe lokhumela ngeke bambophe because ngase ngibheka ispirituality sikaKheli angisho ukuthi umsulwa uzwe kahle angisho umsulwa kodwa ngathi ngeke azabe bambophe because ngibona nangampela kubizwe bonke ofakazi kodwa kabiziwe yena ukuthi uyayibheka le nto ayiyenzi sense lento ukuthi ngabizwe ofakazi abangena bonke ofakazi babekhuluma ba implicate lo muntu kodwa lo muntu implicatwayo akabizwa yena. Does that make sense to you? It doesn't. Poking paka why what the other boss ngangibona spirituality because ngiyasibona lapha phezulu kuma higher power ngangibona sona mina ukuthi ngiasivumi phela yonke iqedwa ngani lokho ukuthi unabaphosa uzothatha ihlandla into eyaqedwa kuma higher power leyo and eyami power iyingxenye iyalawo ma meeting abanje bisiyabuya ngitolikela ukuthi maye phumula maphosa ulokhuzana ulamaphosa kuyongena uPatrice into eyaqedwa 2022. Ngicela abafethu bonke abantu ababukayo bangikhuphulele leyo video leyo ngiyayidinga manje. Niyayazi nanambe nikhuluma ngayo la. Lithi ukingibhaka uthe uma ephuma uPatrice obulokhuzana uRamaphosa kuyongena uPatrice Motsepe. Ikhuphulele leyo video leyo bafethu. Ngiyayidinga njengamanje. Ngoba sakuyisikhathi manje mina ngikhuluma indavu mina. Ngikhuluma indavu mina. Bathi ngambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uphaka kodwa yini ngoba ngingqode ephoqa umuze abafakazana ngotho notho likamentshise ethuluza ngihambe nalo ngifice etsemini xamo xakile kusazushuba sangizeka noma yini kumafa avuke njengedanga abantu angifuni bethi abantu angifi cha ngiyafa ukufa ngiyafa kodwa kona ngiyavuka hayi ukuthi ngeke ngize ngife cha ngiyofa kodwa kumafa avuke mina ngiyofa mase ngiyavuka mase ngiphilisa abantu sengifile bothi befike edamini abantu bangibone ngisedamini njengoba ngakha nje kangaka ngisaphila sengenzela noma ngingasaphili kodwa ngikwazi ukuthi okay manje ngisedamini manje ngikule ndlu manje ngikuleyana ngikulaphana manje ngisesihlahleni lesiyana yonke into engiyenza manje ngilungiselela ukuthi mase ngisebenza ngingasekho futhi ngeke ngize ngife manje ngiyoqala ukuchallenge into zokufa mase ngina 80 okwamanje futhi sekhe baba ngisho ngihayela kanjani unyile
unyile engibulawa impatha mina manje noma ngaba ubani ngeke kodwa once ngaba na 8 years ngobe sengiyaqala ukufa noma yini hayi ngathi ngithwele kuthiwa ayoza afesela 8 abantu abathwele lapha basuke behlatshwa zilwane mina ngithi mase ngina 8 ngobe sengiyabuyela nami ukuthi ke sengenzeka noma yini okwamanje sithini sithi kusazoshuba njengamanje sazoshuba kwenzeke noma yini ngokushuba ngishibonga uyozizwa ngaso sikhathi leso zobe zithi hayi sengenzeka noma yini sesingahamba masahamba sobe zisho njalo ziyoshintsha sithi kancane hayi kodwa manje okwamanje faka yake phela sidlala impahla emhlabeni siyasibabuke nje abantu la abayitshela ukuthi bayazi qamuka ukuthi kubothaga scam less indlela zokuscam ayifani abantu abayazi lento ka spirituality abazi inhlobo abantu badlalwa umqondo umuntu akutshela into ofuna ukizwa hawu mina ngifuna ukuzwa ukuthi ngizophumelela yini athi umuntu hayi I prophesy ngikubona unemoto eziningi ngikubona unemali eningi ujabula ufe inja ikutshela into ofuna ukuyizwa mina ngisebenzi kanjalo khona abafisayo nje ngathi omunye umuntu ozothatha kuyihla njalo kuze makuphumula amaphosa angifuni ukuyisho lento ngeke ngasho futhi ngathi ikathi izothi ukunyuka iNC izothi ukunyuka iMK kulama elections izothi ukudecline yabo izothi ukudecline kancane kodwa hayi ukuthi ngalokho ngiyagaza cha 4 April zonke indlela ziya eKing Bhakanzama Dam ngithanda ukubhubha abafethu ngithanda ukubhubha ngihlala nginani mina ngicela ukuthi le moya ehlupha wena eyenza ukuthi mhlambe ube nenhliziyo encane ngicela qale wena qala uyitshela ukuthi awusayifuni inhliziyo encane kuzoba lula ukunqoba lezi zinto ezikwenza ube nenhliziyo encane qala wena qala le moya le itshela ukuthi wena uyilutho lalela ungangaba yilutho ungangaba notho kodwa kusho ukuthi awuyilutho ngoba usangazali ingane ezokuthatha ikubeke kwenye indawo kwa ikuvusela ikhaya sizibonile ingane ngisho zamantombazane ziwavusa emakhaya siyakubonga lokho noma ubani umuntu oyongisukela beke ngadinwa ngamgweba uyogwebeka nje futhi easy mase ngithe ngidiniwe ngoba kusazoshuba papa yini inamba yami 0798130260 4 April zonke indlela lapha ngisazobuya nama details kahle ngichazele kahle ngama details